Benginikezele elinye igama ongalazi. Ngithi mina unikezwa ubani na? Uthi usunikezwe lo mfana lona usingasemfana. Ngithi mina hawu leli gama lithini uyangitshela ukuthi uthe lo mfana wena usulokungani usuqaqela iphalishi. Uthi utheni uyami? Uqaqela iphalishi. Ngithi lelo gama lasi. Hayi angilazi. Awulazi lutho. Cha Angalukulunga. angilazi. Awulazi sidalo mtitheni. Cha, angilazi. Awubeqamba nje. Kusho ukuthi phela ukuba bengilazi leli gama njengoba kade ngithi ngeke ngikwazi ukuba semcimbini wengonyama kukhona yena ngatshela amaphoyisa ukuthi ngicela angithathele yena uma ngabe enqena ukumthatha ngizomthatha ayesethi amaphoyisa cha mthitheli awuzwani nento engasiyo ngakho sesiyomthatha amthathile-ke amaphoyisa uhambile akaze awubone umcimbi. Awubonanga umcimbi Ah, wena. kuba bengazi nje kade uthi usengiqambile igama. Hawu, kufanele Hawu. hawu, akaze awubone. Kodwa ke angikubonga okukhulu umsebenzi owenziwa uXabhashi lapha. Usinqasemfene umfowethu akaxolisi. He. Lapha ya kahle kahle lapha enkosini uZungu wamphephisa engabuki yena njengomdideli ukuthi waqhamuka semgxavuna kanje wemphephisa Ubalekile. So ungezwe bafowethu ubalulekile ziningi izinto ezinhle akazenzile alikho-ke isoka lingenasithi kodwa la okusheleleke khona ulimi akasheshe kulungise ngoba ngelinye ilanga sengagcine kwakheke ezinye zezinto sengagcine sezakhela izitha Ngokungenasidingo. ngokungenasidingo kodwa nje bafowethu masomele iqiniso ziningi izinto emacibini thina nje siyakhala ngayo siyamthanda kodwa lokhu akakwenzeli ngoba phela sethinta amakhosi kusesekuyinkinga ngcono nokube bethinta ezinye iy'nsizwa ngoba vele iy'nsizwa ziyanyathelana kodwa uma sekuthinteka amakhosi siyakucela nje ngizwe mfowethu ungakithi ungakwethu mfowethu noma uma kuthiwa wawudlala leya nto namanje ayisawundi kahle Cha. amakhosi avikelwa yithini ithini esiyilokhu esiyizimpi zamakhosi ithina futhi ingubo yengonyama nalokhu nje kwehlisa ngisho isithunzi sengonyama yethu. Cha kushibhe kabi, kushibhe kabi kaphasi ukuthi atholile. Akukhokhwa ngisho imali, inhlonipho imali, ushilo lo mfana into encane. Nenkani imali. Kodwa nje singasemfene mfowethu mina ngikuceli ngiyakutshela. Awuzukuba nadabu lapho ngoba uyonela ungafika eGoli, kunenduna lapha eGoli. Uyaphuma. Unele ungafika endlunkulu uyaphuma. Ubuka nje manje uzohamba emgubheni emkhulu kangaka welembe. Awubonakali nalikhala. Awubonanga likhala ekubeni sathi ukhawu. Uvelile luvele kodwa manje abangasabonakali. Cha bonani nangu longwana nangu longwana ulongwana udideli uxuku. Unele wambona ngoba uyachaza. Sengithi mina chabo dideli uthi umdideli kanankinga naye. Befanele axoliswa khona izothiwa futhi uqhubeka umdelele futhi idoda. Wabiza umuntu omdala ngokwacela iphalishi. Uze umbone odelelayo sengasempanye. Zehlise uxolise. Buze ekhaya. Buze ekhaya sinqasempanye. Ngoba ungakwenzi lokho usazoqala ukugqilazeka. Uyogqilaza kabi uyomncenge futhi. Kabi uzokwenda ulala ngayo indipijama. Wayengahloniphi. Ngeke simmele umfana uma engahloniphi. Hayi ngeke akakhohlwe. Noma Hayi hayi hayi. Ubehamba ulambisa nabafana abahamba namaphoyisa amabodyguard. Yeah. Abasabonanga lutho Silapho manje. unyazini. Ongamaphotiki lo mafana ohamba nabo. Ngithi mina sengingasabani. Ungidayise kangaka. Okungabafana imilomo yokumile ukuphatha amafofo. Kodwa sokushayela ungabafana kulambile. Akahamba uxolisa singasabani emakhosini guqa. Ma ukuthi ma ukuthi nduna uthini? Nduna. Hlonipha imali. Nasemahlabathini. Nasemahlabathini. Engathole nakho umeqiselo. Angithi mayefika emahlabathini kuthiwa kunomcimbi ngiyofela imsuthi. Akana Asena ndawo. asana ndawo nakancane ayikho. Akayisekho indawo. Ngisho amakhosikazi sinqasefena ayikho indawo yakhe. Usho kanje ayisekho. Sekufanele ukuthi nje vele uma efika vele ayoxolisa ezakwakhudlusa ungane. Akhuhluza impela. Kodwa bafowethu uma engasexolisa Aha. socela ukuthi silemukele uxolo lakho bafowethu kodwa akaqale nje emakhosi ney'nsizweni futhi engaxolisa akunankinga nje meve noma eqhubeke Hayi. ukuxolisa ngoba Eh wenduna emjado. siyamdinga nje kakhulu. Hey, cha sikhuluma udaba la singasemfana, nasi induna. Nasi induna. Kanjani manje? Hey, nanduna. Ukuthi induna umjado, umjado. Uzizwa unjani? Hey, hey, umjado. Wawuphethe nje insizwa lapha ke-17. Usenqase wena ena nangu manje nakhona sethe siyafika sekuthiwa usekhishiwe futhi lapha ena elongweneni. La Ah. Ngokungahloniphi kwakhe amakhulu. mina nayi mbona omkhulu futhi. Hmm? Uthini wenduna ngalokho? Oh, yona soze ngizwe nje. Ave ngibone, ngibona amavidiyo mina ngikadele ukuza. Utashela Ukuthi adesa lapha. kanti nina msenenze ngenduna axolise. Bafele ekudlaleni iqinisa lilungise. Eh, bengithi mina ngaxolise ngoba Cha phela udaba funa beluya kubo le afika khona. enkandla. Eh, kanti aphethe. Faka!